4. Amen. Oqala angibonge ngibonge kini nonke nabangekho la ngidlulisa ukubonga ngoba ngesonto eledlule ngibe umuntu ogulayo. Uma ngiba umuntu ogulayo abantu baqhatheka kabi kakhulu. Ngithole izingcingo eziningi zabantu bebuza ukuthi ngiyaphila yini. Nabangekho lapho ngathola izingcingo eziningi. Abantu bahlupheka kakhulu. Benza isiguqo. Banikela nakuNkulunkulu ukuthi ngiphile. Njengoba ningibona nje ngiyaphila. Ngiphiliswe iminikelo yenu. Ngingicelela uNkulunkulu ukuba ngiphile. Ngaphiliswa imithandazo yenu. Ngingicelela uNkulunkulu ukuthi ngiphile. Kujwayelekile ukuthi uma abantu behluphekile bese begijima beya uNkulunkulu beyothi uNkulunkulu sicela ukuba usesule izinyembezi. uNkulunkulu akwenze lokho. Kuthi uma esekwenzile bese becabanga ukuthi hayi vele ubezophila. Noma vele lokhu esikucelile bekuvele kuzokwenzeka. Kodwa ngenkathi becela basuke be serious. Bekhipha iminikelo basuke be serious. Bethandaza basuke be serious. Kodwa uma uNkulunkulu esebaphendula bese bayakhohlwa lokho. Nomuntu osuke ecelelwa ukuphila naye ekhohlwe. Sifundisiwe kakhulu, sifundiswa ingelosi ukuthi kubalekile ukuthi ekuphileni kwethu sikwazi ukuthi umphefumulo ubaleke kangakanani. Ingelosi ehlala isifundisa ethi kuyaye ukuthi umuntu uma ngabe mhlawumbe ehamba ngemoto bese kushayisa imoto yakhe iphele. Noma kwenzeke yini embi ebese esola uNkulunkulu. Uthi kanti uNkulunkulu usebenza omkhulu umsebenzi ukuthi evikele umphefumulo wakhe. Ithi ke ingelosi ayikho into ehlale ibhekwe uNkulunkulu njengomphefumulo womuntu. Ithi kungenzeka konke kodwa ezulwini kuhlale kubhekwe umphefumulo wakho ukuthi okwenzekayo awufiki. Ngoba uma usufile kusuke sekuphelile ngawe. Ngakho ke noma ungavelelwa into embi kangakanani kodwa uma ucela uNkulunkulu, uma uNkulunkulu evikele umphefumulo wakho, lokho ukuthathe kakhulu ukubonga uNkulunkulu, ungakunaki okunye okulahlekela. Isihlabelelo ekade ngisihlabelela sithi ngivumele inkosi ngibatshela ngoba abantu abayiqondi indaba kaNkulunkulu. Ihloko engikhuluma ngaso sithi ungasephuli isivumelwano osenze noNkulunkulu wakho. Ungasephuli isivumelwano osenze noNkulunkulu wakho. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi sisukaphi
ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi noma ngabe sivelelwa yini sicabange lokho. Sicabange ukuthi abantwana bakwa-Israyeli okwangokhokho bethu babehluphekile kakhulu beseGibhithe, beboshelwa njengezinkabi, beshawa benzwa yonke into. Base bayakhumbula ukuthi konke njengoba sihlupheka kangaka nje sinoNkulunkulu. Basikhumbula zonke izinto uNkulunkulu owenzela okhokho babo. Bayikhumbula indaba kaAbraham ngoba babeyazi. Bayikhumbula indaba yo Israel ukuthi bafika kanjani ngoba kwakumlando kubo bewazi. Kodwa ngenkathi sebeseGibhithe base bekhohliwe lokho, sebephila nje impilo yaseGibhithe. Kodwa kuthe ngokwanda kokuhlupheka base bakhumbula ukuthi konke sinoNkulunkulu oyisimangaliso. Konke sinoNkulunkulu oyisimangaliso. Base bayakhuluma bemncenga loNkulunkulu ukuthi akehle ezulwini ezobakhulula la eGibhithe. Na ngempela uNkulunkulu wakwenza lokho. Wehla ezulwini wazohlala nabo. Wahamba noMose. Wehla nezingilosi zakhe. Walwa noFaro isikhathi esiningi. uFaro engafuni ukuthi ekhulula abantwana bakwaIsrael ongokhokho bethu. Ningakhohlwa lokho kwangokhokho bethu. Amen. Kodwa ekugcineni uFaro wabadedela. Kodwa noma esebadedele baba nobunzima obukhulu ngoba bathi mabephuma eGibhithe kwafanele ukuba bewele ulwandle. Uma sekufanele ukuba bewele ulwandle amabutho akaFaro abalandela. Base beyithola bephakathi kokuthi bengene elwandle befe noma bebhekane namabutho kaFaro ebabulala. Kodwa lo uNkulunkulu esihleli ngaye esinaye namhlanje wenza ubuNkulunkulu obuyisimangaliso. Nihlale nikhumbula leyo ndaba ukuthi uNkulunkulu wake wenza isimangaliso sento. Wavula ulwandle. Ulwandle into enkulu kakhulu kodwa walivula uNkulunkulu. Uma elivulile ulwandle kwangena kulo abantu abazigidi emini. Ningase nicabange ukuthi abantu abangena elwandle bezigidi emini babe abantu abangakanani. Anikaze nibabona, akakho umuntu wakwabona abantu abazigidi emini behlangene. Kodwa kwenzeka lokho ukuthi ngenkathi abantwana bakwaIsrael bephuma base bezigidi emini. Bangena olwandle mhlawumbe babe ngangaba besuka lapha beze beyofika olwandle nje balukhona nje futhi mhlawumbe seduze behamba phakathi olwandle. Ulwandle amagagasi emile ngapha ama bahamba balidabula ulwandle. Nabantu bakaFaro bathi mabebona ukuthi ulwandle luvulekile kunomgwaqo manje nabo basebeyangena ngezinqola. Kodwa bathi abantwana bakwaIsrael sebephumile uMose uNkulunkulu wayesethi akawashaye futhi amanzi. Wawashaya amanzi lwabuya ulwandle lobabulala bonke noma onke amabutho kaFaro afa. Lokho kukodwa kwaba into enkulu kwaIsrael. Noma ungafunda iTestament elisha uyabafica bekhuluma ngakho ukuthi uNkulunkulu wethu wasikhipha kanjani eGibhithe. Ngenkathi sebewelile ulwandle uNkulunkulu wenza esinye isimangaliso. Wahamba nabo. Mayehamba nabo mababa kwakusemini. Indawo yalena ilugwadulo yashisa.
kodwa wabanikeza ifu leli ifu elalifulele abantu abazigidi embili lahamba phezu kwabo abakuzwa ukushisa. Wangagcina lapho uNkulunkulu kwathi ebusuku waletha umlilo. Lo mlilo wakhanya kuyo yonke indawo ababekuyo, khanya kwafana nasemini. Noma ngabe kusebusuku noma kusemini kufane nje, ngoba babehamba nomlilo. Wangagcina lapho uNkulunkulu kwathi ma belambile wehlisa ukudla ezulwini. Kwakuye ukuthi mase kusebusuku ehlise inyama yasezulwini bedle bengabantu abaningi kakhulu abazigidi embili, bedle bonke besuthe nezingane zabo. Uma kusekuseni ehlise isinkwa semihla ngemihla, kulesi sinkwa bedle nezingane zabo. Lento yenzeka iminyaka engamashumi 40 lungekho usuku lapho lishona khona bengadlile, kungekho usuku lapho belala khona bengadlile. Kunokudla okuqhamuka emkhathini bekudle, noma kusebusuku noma kusekuseni. Uma bephelelwa ngamanzi evele eqhamuke uMose eshaye itshe kuqhamuka amanzi baphuze. Babusa laba bantu iminyaka engamashumi 40. Ngiyayihluphe lento ngoba angibezwa abantu abathi bakhonza uNkulunkulu bekhuluma ngalento. Angizwe namaKristu, angiwezwa namaKristu ekhuluma ngalento. Angwezwa namaNazaretha ekhuluma ngalento ukuthi kungani lo uNkulunkulu wethu kufanele ukuba simdumise imini nebusuku. Kungani? Kuyakhulunywa nje qhamuke sekusho uJesu uphilisa usibanibani kanjani noma sikhulume ngoshembe, kodwa asikhulumi ngalesi simanga eseke senzeka enkolweni yethu esingefaniswe nalutho. Asikhulumi ngaso. uNkulunkulu akagcinanga lapho. Kwathi bese entabeni yaseSinayi uNkulunkulu wehla wabonwa abantu basemhlabeni bezinkulungwane bezigidi embili bambona, wabonakala entabeni, wakhuluma bamuzwa, kodwa ewumoya. Manje wabanikeza umthetho, wabanesivumelwano sinabo ukuthi mina Jehova nginikhiphile ezweni laseGibhithe ngamandla ami, nganondla ngamandla ami, nganivikela kuFaro sekufanele ukuthi nibulawe ngamandla ami. Isivumelwano enginaso nani ukuthi nina ningikhonze lokho engikuthandayo nikwenze. Uma ngabe ningikhonzile ngonenzela konke kuze kube phakade, lokhu engikwenze namhlanje angigcinile ukwenza, ngiyokwenza kuze kube phakade, kusho uNkulunkulu esho kubantwana bakwa-Israyeli. Kodwa bavuma abantwana bakwa-Israyeli, bajabula, babhalelwa phansi ukuthi yini nani uNkulunkulu oyifunayo, yini nani uNkulunkulu ongayifuni.
bakwemukela lokho bamdumisa uNkulunkulu. Kodwa kwahamba bamkhohlwa uNkulunkulu, bamkhohlwa impela yize batshelile ukuthi uma ngabe ningidumisile nenza ukuthi nokuthi ngonenzela lokhu nalokhu. Kodwa abazange abantwana bakwa-Israyeli bebone kubalekile lokho, bakhohlwa impela. Wathi uNkulunkulu ningalokhuzi ningabakhonzi abanye uNkulunkulu. Ilokho nje ngifuna kini ukuthi njengoba senginenzele lento niyokhonza mina ngedwa. Amen. Niyokhonza mina. Encwadini kaDuteronomy 23 verse 21 to 23 kuya 23 kuthi nxa wenza isithembiso kuJehova uNkulunkulu wakho ungalibali ukusigcwalisa ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakusibiza kuwe kube isono kuwe. Kepha uma uyeka ukwethembisa akuyikuba isono kuwe. Lokho kuphuma emlonyeni wakho uyakugcina ukwenze njengokwethembisa kwakho uJehova uNkulunkulu wakho. Isithembiso sesihle owasekuthembisa ngomlomo wakho. Na abantwana bakwa-Israyeli benze njalo, basenza isithembiso uNkulunkulu ukuthi njengoba usenzele yonke lento siyokukhonza silalele ukushiwo nguwe, sibayeke bonke uNkulunkulu silandele uNkulunkulu lo osikhiphe eGibhithe. Lokho siyokwenza nezizukulwane zethu. Kodwa abazange bakwenza lokho. Baqala bahlubuka uMose. Kwathi noma esehambile uMose bamhlubuka noJoshua. Encwadini kaJoshua 24 verse 14 to 15 kuthi manje yesabani uJehova nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso. Manje yesabani uJehova nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso. Nisuse onkulunkulu ababakhonza yoyihlo phesheya komfula naseGibhithe nimkhonze uJehova. Uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza, noma onkulunkulu ababakhonza oyihlo bese ngaphesheya komfula, noma ngonkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Namanje sisho njalo ukuthi khethani phakathi kokuthi nikhonza uJehova njengoba sangena kulesi sivumelwano, noma sesibuyela konkulunkulu baseGibhithe, sesibuyela konkulunkulu bobabamkhulu bokukhonza amadlozi. Uthi-ke uJoshua, uma nibuyela lapho, kodwa mina nomndeni wami siyokhonza uJehova. Ngikholwa ukuthi njengoba silapha sonke sikuleso simo sokuthi sithi cha thina noma amaNazaretha engabuyela koyisemkhulu, ebuyele kokhokho babo bekhonza amadlozi, bebe nonkulunkulu babo esebebabonayo manje njengoba ubona nje nabo Facebook. Kodwa thina lapha sithi siyokumkhonza uJehova njengoba sasifundiswa ushare. Amen. Siyokumkhonza uJehova. Ngifisa ukuba kule nkulumo yami ngikhulume ukukhuluma engakaze ngikukhulume, kodwa engifisa ukuba nikulalele kahle ukuthi kungani ngibhale isihloko esithi kufanele ukuthi umuntu isivumelwano osenze noNkulunkulu engasiyongozi. Ngiyafisa ukuthi ngiyikhulume le ndaba noma ngaze ngayikhuluma. Umama wami
wagana kwaMpanza sasi u7 kithi kwethu kodwa abantwana abawu4 bashona kwasala abathathu kwasala umnewethu nami nomfowethu omncane sebeshonele laba babili kusele mina ngedwa umama wahlupheka kakhulu uma eshonelwa abantwana wafike wazala umnewethu kwase kuthi bonke abawu4 abeza emva kwakhe bashona kwaze kwaphila mina kwase kuba umfowethu omncane bonke bashona bewu4 so ngilama abantwana abawu4 abaphakathi kwami nomnewethu uyise kaMfundisi Mpanza ubonga uma ngabe sekufika isikhathi sokuthi umnewethu egana umfundisi kwashonelwa abantwana abawu10 laba abantwana abawu10 babefa wayenamakhosikazi amabili ngoba ngasekho nenkosikazi yokuqala isekho sekukhona unina kabonga kuphela kodwa wayenamakhosikazi amabili kulamakhosikazi amabili wabazale ngane yashona uzala ngane yashona wazala ngane zaze zaba u10 zifa kwaba khona usizi oluyisimangaliso kwaMpanza ngiyakhumbula ingane ye10 yashona umama eyigonile kwangaze ngenzeka ngangaze ngibone umama ekhala kwake ukuthi makufe ingane esikhala ethina kodwa umama eyigone ebese eduduza thina kodwa mhla kufale ingane ye10 yafa umama eyigonile ngangiqala ukubona umama ekhala phambi kwethu wakhala wathwala imkhono ekhanda wathi hawu Shembe kanti ngenzeni hawu Shembe kanti kwenze njani wakhala umama wathwala imkhono ekhanda ingane yayinhle kakhulu kwakuyingane yakwabo kabonga kwakuyinkosazana nje esiqala isikhasa iyinhle ingaguli ingane zakwethu zazi ezife zingagulanga yayivele nje iphatha umkhuhlane usuku olodwa ngakusasa ihambe naleyo ngane ke kwenzeka kanjalo yavele yagula nje sithi singakanakile umama egonile sizosiqhuma isililo sathi siyafica umama wayithwele imkhono ekhanda wathi hawu Shembe kanti kwenze njani hawu Shembe kanti ngenzeni umnewethu wakhala wabhuquza phansi nathi sakhala sabhuquza phansi kwama ingqondo ngoba njengoba ngisho kwase kuyingane ye10 njalo uma ngabe kushona ingane ngosuku nje lokuthi siyageza bese kuhlabeka enye nayo futhi ishona silinde siyothi sithi siyageza kuhlabeke enye ishone mhla kwenzeka lokhu ingane ishona leye 10 umama ekhala ngoba sasingaze ngambone ekhala kwakekhala ethina bese hamba esiduduza
kwaduma umuzi wonke. Ngangiqala kithi ukuzwa isililo esinjeyana kwaMpanza, sasingaze sibe khona noma kwakufilwe sasikhalela endlini, kodwa lesasililo umama waphuma wakhala phandle. Kwaphuma abantu emzini bathi kanti kwenze njani kulo muzi, kanti kwenze njani kulo muzi. Uyabona uma ngabe ukholiwe unoNkulunkulu, njengoba sinoNkulunkulu nje, uzalwa umuntu onjengomama owayekholiwe ngendlela esimangaliso. Kodwa uma sekuzoqhamuka abantu abangakholiwe bezokhuza umhlola ukuthi kwenze njani kulowa muzi, niphelelwa ithemba. Nathi saphelelwa ithemba. Ngisanda kuphuma esikoleni kwaku-1974. Ngasitshela ukuthi ngeke ngize ngiganwe, angeke ngikwazi ukumela lento eyenzeka kumnewethu. Nomnewethu omncane wayesemncane engakaphuma esikoleni, kodwa naye ngiyacabanga ukuthi kwamfikela lokho. Mina ngakhuluma ngathi ngeke ngize ngiganwe, ngeke ngize ngimele lolu sizi lokufelwa abantwana. Ngikhuluma ngendaba yosizi lokukholwa, ngikhuluma ngendaba yokuthi uNkulunkulu ungamdeli. Amen. Ngikhuluma ngendaba ukuthi uNkulunkulu uma wenza isivumelwano naye ungasukuzi. Amen. Kwathi mhla sekufanele ukuba senze, sekufanele ukuba sigeze, kwenzeka isimangaliso. Kwakunengane yentombazana eyayilanywa ubonga okwakuyiyona eyayisasele, bese kuba ubonga. Le ngane ngaleso sikhathi eneminyaka emine, ubonga wayesemncane kakhulu. Kwaku-1974. Le ngane yayihlala nomama ngoba zonke izingane ezincane zayihlala nogogo wabo, nayo-ke yayihlala nomama. Ingane yavuka nokukhuluma okuyisimangaliso. Ngifisa ukuba niyilalele kahle le ndaba. Ithi-ke le ngane eneminyaka emine, gogo, kade kufike umkhulu ubaba ilanga ehamba nesalukazi esimpofu esihle. Ufike la ekhaya, wayesengithatha ehamba nami eya emathuneni. Uthe mayefika emathuneni ngasathola amathuna onke evulekile. Wayese ubaba ewavala lamathuna. Wawavala lamathuna lokhiwa phansi. Ithi-ke le ngane wawavala amathuna, wavala onke, hambe wavala, elandelwa lesi salukazi, hambe wavala. Ithi-ke ingane wayesethi ubaba, uyabona ukuthi ngiwavalile amathuna, hamba-ke utshele abantu abadala ukuthi sengiwavalile amathuna la ekhaya, ayisekho ingane eyobuye ife la. Tshela-ke ugogo wakho ukuthi ngithi njalo ngonyaka benze umnikelo
bebonge kuNkulunkulu ukuthi ubavalele amathuba. Amen. Ukhuluma ingane eneminyaka emine. Ikhuluma lokho ukukhuluma. Umama ilalelele ithini le ngane. Ithi uthena ubaba angitshela ukuthi njengoba bulokhu ukhala usewavalile amathuba. Ayisekho ingane eyophinde ife la. Kodwa ningakhohlwa ukuthi njalo ngonyaka nihambe nihlangane nonke nina indlu kaMazidube nibonge uNkulunkulu ukuthi ithuna la kulendlu livaliwe. Amen. Wasibiza umama, ngiyakhumbula esibiza umama sahlala lapha nomakoti la ngikhona nomnewethu ekhona nasazi noma uphumulano wayekhona yini. Wayesethi umama ayikhulume lengane lento eyikhulumayo. Yayikhuluma ingane indaba esimangalisa ineminyaka emine. Angiyazi nokuthi yayimazi kanjani ubaba ilanga ngoba yayincane kakhulu yangane. Kodwa yakhuluma kanjalo. Yathi kufike ubaba ilanga ehamba nesalukazi esimpofu. Isalukazi esimpofu ke kwakugogo ozala ubaba uvile baba wami. Wayezalwa uMagumede kuyisalukazi sasimpofu nomama futhi wayempofu. Kodwa kwacaca ukuthi lesisalukazi esichazwa lengane sichaza ugogo wami ozala ubaba uMagumede. Naye wayekholiwe kakhulu. Sahlangana. Yathi lengane uthena ubaba sikhiphe o 5 cent sonke. Ukhishwe ngisho ingane ezelwe. Sonke sikhipha u5 cent njalo ngonyaka bese siwusa emhlanganweni. Nangempela azange sachitha isikhathi sayikhipha yonke leyo mnikelo ngaso leso sikhathi. Sayihambisa kubaba wayesekhona ubaba ilanga ngo1974. Kusukela ngo1974 manje sekuhlangane iminyaka ewu45 akuzange kwaze kwabuye kwafa ingane kithi. Amen. Akuzange. Zabuya ingane zomnewethu njengamanje umnethu uhamba emhlabeni enezingane ezu10. Amen. Zonke lezo ngane ezu10 zabuya. Sakhula thina sadanwa. Sazala abantwana akhona oyedwa umntwana lokhu ngabakhona akho umntwana owake wami wake washona. Uphuphuka. Neyingane esizele zakhula zazala. Namhla nginabazukulu angibazi ukuthi bangaki. Nomnewethu unabazukulu akabazi ukuthi bangaki. Nomfowethu omncane uze wahamba emhlabeni senabazukulu akazi ukuthi bangaki. Asikaze sibuye singcwabe ingane for 45 years. Amen. Amen. Sa ingane le eyakhuluma lokho ihambe nje isindala isiganile. Kubazukulu ingane engiyaziyo ehambile emhlabeni ile ehambe nje kulezi inyanga edlule angazi noma beko noma 3 months or what. Kodwa kulo nyaka nawo bese kuyinsizwa nje
isinabo ngokuthi kube wayephethe kahle ngabe wayeganiwe. Kodwa asikaze sibuye sibe nethuna lengane kwaMpanza. Azange ubuye kwenzeka lokho. Azange. Kodwa lento eyashiwo ingane ethiwa kusho ubaba ukuthi siyohlala isinikela, sagcina kusekhona umama. Sagcina kusekhona umama. Ngani mkhona umuntu wakwaMpanza ukhona? Niyasho ubonga. Wanaze ngikhuluma khona umuntu wakwaMpanza khona. Ha? Ukho, na uyangizwa? Ya, na khona lokho. Uyobatshela nabe bengekho ukuthi ngikhulumela kanje ngosuku. Na, ubonke la. Bazele abantwana. Zange kwaze kwabuye kwaba khona ithuna kwaMpanza. Kodwa lesi sivumelwane esasingena ngaso uma ucabanga usizi olwaba khona kwaMpanza, ucabanga ukukhala okwaba khona kwaMpanza, okwaphela nje kalula. Kwaqhamuka ingane ena 4 years usenzeleni, yathi uthena ubaba ithuna selivaliwe kwaMpanza kwaMadube, endlini kaMadube livaliwe ithuna endlini kaMadube. Siyababona bonke abantu lapha bakithi befelwa zingane bonke abakwaMpanza, kodwa nje endlini kaMadube asifi. Amen. Asifi. Bayafa ngapha nangapha umndeni wakithi mkhulu nomndeni kababa mkhulu bayafa yonke indawo, kodwa nje endlini yakwethu kaMadube kalandiwe asifi. Kodwa sasifa. Kodwa ithuna lavalwa. Lavalwa ithuna. Kodwa namhlanje na sesikhohliwe. Sesikhohliwe manje. Lokho ukuthi sinikelele ukuthi ithuna livalwe. Sagcina ngomama. Wathi mayihamba umama emhlabeni sabuyela kulento okukhulunywa ngayo lapha okhuluma ngayo uJoshua. Uthi senibuyele eGibhithe. Senikhonza oNkulunkulu bama-Amori. Nathi senze njalo. Uthema ngabe ifika lento ukuthi ngiyikhulume. Gashawa uvalo. Ngathi kodwa uNkulunkulu wesimangaliso. Ukuthi lento wasenzela yona kanjena, we just simply forgot it. Kalula nje. Sayikhohlwa. Iyiphi inhlanhla edlula ukuthi ungafelwa? Ungaba nalo lonke usizi, kodwa usizi lokufelwa alukho usizi olufana nosizi lokufelwa. Alukho. Sonke siyakwazi lokho. But mina, as I stand here, I'm proud ukuthi kwethu into ewukufa sayigcina 45 years back. Sayigcina 45 years back. Indaba nje ukuthi kwethu kuthiwa siyongcwaba kufiwe ingane yakwethu akwenzeki. Ngoba uShembe wathi ma umama ekhala ethi Shembe kanti ngenzeni? Shembe kanti kwenze njani? Kwanyakaza izulu. Amen. Kwanyakaza izulu.
Yabuya uShembe wathi cha. Wabuya uGogo wathi cha. Sengiyalivala leli ithu. Sengiyanisula izinyembezi. Zesulwa izinyembezi. Manje ke nginegunya lokuthi ngikhulume le ndaba. Angisakhuluma indaba kwaMpanza. Ngikhuluma indaba yenu. Ngikhuluma indaba yethu. NabakwaMpanza bekukhumbule ngoba ngelinye ilanga ngiyosithela. Mase ngisithele uma ngayikhuluma lento bese kubuya lokho kufa. Bese abantu begijima ngapha. Beshayisana ngapha. Beshayisana ngapha. uNkulunkulu akabuyi kabili. uNkulunkulu akabuyi kabili. Uma uNkulunkulu ekwenzela into ungayinaki uma esuka kuwe usuka impela ekhohlwe. uNkulunkulu akabuyi. Njengoba ngikhuluma nje ngisikhumbuza mina. Ngikhumbuza nabantu abami, ngikhumbuza nani. Ukuthi singakhohlwa ukuthi uma uNkulunkulu esenzele into enhle siyincome phambi kwakhe. Amen. Singakhohlwa lokho. Ukuthi uma uNkulunkulu esenzela into enhle siyincome phambi kwakho. Njengoba ngincoma ngithi ngiyabonga Shembe wasezulwini. Ukuthi wazesula izinyembezi zikaMama. Wazesula izinyembezi zethu. Kuyinto enkulu ukuthi njengoba ngisho ngithi angazi manje ukuthi ngabazukulu abangaki. Angibazi nje abazukulu bakaMadube ukuthi bangaki. Ngoba asifu. Kodwa lokhu kungafi satshelwa. Kwathiwa asezukufa. Satshelwa ukuthi asezukufa. uNkulunkulu waqhamuka wangena enganeni ngoba le ngane iage yayo yayingayivumeli ukuthi ikhulume lento ekhulu. Yayingayivumeli. Siyobeletha sinethemba angaleli igama lakho siyobeletha sinethemba angaleli siyobazala abethili abakhulwa izilapho
China
yena misani asibonanga lutho konke siyaziyo ayasibonanga uma ungambonanga ubaba mkhulu ungazange wahlala nomama baba zobaba mkhulu ababethi mase behlabelela bemlingisa uceba inyembezi ungazi ukuthi wayevelephi lo muntu okhuluma lento wayevelephi lo muntu okhuluma usho njalo baba mkhulu uthi siyabazala bephilile abakholwa izwi lakho uthi isiqu sokunqoba nguJehova kuphela Amen. iqhawe eliya ngokwehlula nguJehova kuphela yes uJehova wakwehlula ukufa kwethu wakwehlula ukufa waba iqhawe eliya ngokwehlula kwethu namhlanje no asiyazi ukuthi ukukhala kokufa kwengane kwethu siyabezwa nje abantu bekhala kwazi wasinqobela uJehova Amen. so why can't we praise him why can't we praise him yini esingathi siyayifuna yini esingathi siyayingabaza wawizwaphi ingane eneminyaka emine ezovala ithuna wawuzwaphi ukukhuluma okunjalo livaleke for 45 years selovulwa nje yithi kodwa thina uNkulunkulu wasephakameni walivala ithuna walivala nakuwe uzolivala Amen. nakuwe uzolivala hayi ithuna lodwa nokuhlupheka nje nakho uzokuvala uNkulunkulu Amen. to us kwase kuyinganekwane ukuthi singake sizala abantwana bephile to us kwakuyinganekwane ukuthi kusokuba khona isikhathi lapha esiyoke singakhali khona for 10 years sikhala for 10 years sithi uNkulunkulu usukile kithi but one day wafika uNkulunkulu wathi namhlanje na ngiyalivala namhlanje na angisophinde ngikhale namhlanje na angisophinde ngingcwabe ingane ingane ezazi mhla kwenzeka lento no 4 years iziyahamba isiganile isinabantwana asebenabazukulu usenzeleni wahamba senabantwana abanabazukulu
bakhona namanje bagcwele baphila kungavela konke kodwa lokho uNkulunkulu owakwenza kwaba isivumelwano sokuthi uzosiphilisa ukwenzile kodwa thina leso sivumelwano saseqa sanga sehlulwa njena u5 cent ngonyaka sehlulwa u5 cent ngonyaka wathi njena bonke abantwana abala ekhaya noma uzelwe noma ungakanani u5 cent ngonyaka wawusemkhulu ngaleso sikhathi 5 cent kodwa thina basehlula kodwa ngiyabakhumbuza abantwana bonke abala ekhaya ukuthi ningasuki kuyisivumelwano osenze noNkulunkulu. Ungasuki isivumelwano osenze noNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu asinikele sibonge wena ungabongi usustophisha kodwa uNkulunkulu engasitopishile ukukwenzela othena uzokwenzela khona. Amen. Njoba ngisho njena is 45 years now kodwa thina ukuhlangana sibonge uNkulunkulu sagcina ngo1981 namhlanje no 2019 sagcina ngo1981 kodwa kukho konke lokho uNkulunkulu akakasoli akakasidikile ngishawo uvalo ukuthi hawu uNkulunkulu akakasidikile kulokhu owasenzela khona akasidikile manje ke uthi ke uShembe ngivumele inkosi ngibatshele ngivumele inkosi ngibatshele abangayiphiwanga leyo nhlanga yokuthi beqonde indaba yoNkulunkulu thina esitholile leyo nhlanga yokuthi sifundiswe indaba kaNkulunkulu uNkulunkulu akasivumele ukuthi sibatshele nabangekho lapha bekhumbulele lapha yokuthi lo uNkulunkulu esihamba naye ukhona. Amen. Lo uNkulunkulu esamfundisa uShembe ukhona. Uma sikhuluma ngephupho esuke livela kuNkulunkulu sisikhuluma ngephupho elinjalo leli phupho leli kwangayilo iphupho kwangayiso isibonakaliso kodwa kwakukhuluma uNkulunkulu. Amen. Niyangezithini kwangayilo iphupho lamaphupho lona abantu ababethi baphupha nezibonakalisa ababethi zibonakaliswa lapha kwakhuluma uNkulunkulu wakhuluma into iyenzeka ngaso leso sikhathi ngenkathi ilengane ikhuluma lento ngakusasa sasizohlaba imbuzi sigeze sathi sithi siya kuleyo mbuzi sayifica isifile sayifica isifile sathi senze njani bathi hayi akudingi ukuthi sibuze ifile asingagezi asingahlabi imbuzi asibange sageza asibange sawufuna enye imbuzi yokugeza cha kwabe sekuphelela lapho saphila. Amen. Saphila kuze kube namhlanje. Amen. Manje na ke
nina nifuna ukuphila. Ungasuki esivumelwaneni osenze noNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu enter into a covenant nawe, uNkulunkulu akakhohlwa. Kodwa thina siyakhohlwa. Sikhohlwa impela. Kodwa uma sekufika ukuhlupheka bese kukhala thina kuqala. Sithi uNkulunkulu kuphi? Kodwa uNkulunkulu ubekho. uNkulunkulu asikho. Inkosi kuselokho enizwe. Amen. Inkosi kusephama kwena. Amen.